Lo khuluma uDumthani Banjwa umphathi wejele ngaseMaritzburg ekuthiwa yiSefontein. Namhlanje sisesikhundleni sonyazi lwezithu indaba ezimnandi. So sijabule kakhulu ukuthola lethuba ngoba lasikhetha ngonyaka odlule. Kuye kaMachibisa saphatheka kabi. Fikile nensizwa zethu. Lethemba sesifike onyazini lasemukela. Ngezane ezimhlophe masama soma sesithole nebusiso sithethelele nezona. Siyabonga kakhulu. So mhlambe lento Mbanjwa yakenzeka kanje before noma iyaqala ukwenzeka lena ukuthi ifike nabantu abakanje nifike nidle kuThixo wethu. Akuyaqala thina neJersey Fontaine.